ngiphefumile izolo kamnandi uthe ake ngivakashele eHong Kong e-music shop ngike ngizothatha isiginci esinzima kakhulu engizogqilaza ngaso lawa ukanike la awuzweki ngibona uyanginikeza yes i-Taylor abakwazi hamba ugugule i-Taylor ukuthi how much Taylor yes awuthi ngisivule phakathi awusivule usikhahlele mfana. Yeah, you can take a picture. Yeah, because we're gonna need the. Okay, that's good. Yeah, take a picture and then from the box. Yes. Woo. Yes. Welcome, my baby. Hey. Yes. I hope uzoyikhuluma lezi ndaba. Hey, waxakeka mfana baphela abantu benkosi ezweni. Hey. Yes. Ukude South Africa. Oh, ukude South Africa. Awuzweki. Ngothi mangifika khona bejabule ukude South Africa ukude South Africa ngothi mangifika khona bejabule ngothi mangifika khona bejabule iphethi Taylor iyabiza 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 iphethi 12 strings uyabiza wokude South Africa wokude South Africa wokude South Africa iphethi Taylor iyabiza iphethi Taylor iyabiza. Yes. Bafethu angazi abanguthi sekuzozwakala ke ohlala efuna mina ukhale uzongithola kahle ngikhona uzobona mhlambe igama lazo umfazi othethayo ibongo sazo umfazi othethayo Diyathetha. Akundune sithi khuphuka lapho malume. Kuthiwa khabazela. Yes. Sibuya naso siyemzansi naso. Yes. Awuzweki. kunjalo ke ngiyeza bafethu kumnandi Hong Kong ngithe nje angeke ngithenge isiginci engazi ukuthi njoba ngizofika ngiyorekhoda i-album yami entsha le ngizobe nje ngiphethe enye insizwa nje abantu abacula abahlukene so ngithe angeke ngiphathe lesiginci kade ngangisifuna lo ngasigugula lesiginci awugugule i-12 strings Taylor ukuthi how much sengiyithengile kwaphela ngizosebenza la angizibi ukuzovakasha ngizosebenza nisale kahle uMbuzeni uyanithanda bye ngisagoduka ke manje Hamba.